ngohlanya kuyimanje bangibiza ngohlanya lo wamuzi bethi ngohlanya kanjani lapho ngangisathule ngingakasho lutho niyezwa. Now elami lathi Ntencane, get the fuck out of my child and my life. My family knows that, his family knows that. Bekuliwa kuthukwana and ngangibathukela indaba yokuthi because I feel nothing. Kulaba bathi ngifuna uNtencane, I don't think kunentombazane umzuzu engafuna umfana oyibukanise nezwe. Walala naye washiya ama-sperm zakhe wavuka ngakusasa wathi angiyazi ingane. No woman will want that man back. Ngiyangizwa ngithini? Kekho umuntu ufuna uNtencane. Kahle kahle ngamxosha. I don't need him in the life of my child. He fails ukuthi agobele lowo mthetho just because ingane usiyayibona ukuthi yakhula. Now mengilalela abantu abadala kuthi ubaba wengane this, lalela ubaba wengane, ingane yomdinga ubaba, ngizama accommodate kuleyo situation, and then he comes with a lot of dramas. Ngizonitshela iqiniso abantu besifazane neningigivayo, niyamazi umuntu wesilisa mesekuzalisile ubuka njengamasisibo yakudelela khuluma whatever ithandayo. Kuleyo favor yokuthi ngimdedelile eyiphikile ingane uyayibona ngiyamzama ngiyamlukuzana aphinda azodelela aphinda azo-introduce my girl child to these chicks around enze umathanda wakhe enganeni vele angayifuna asho ukuthi angiyifuni. Hayi bafowethu ngamani ngithuke mele ngithukele yami ingane, go for it, go on. Khuluma ngomuntu engimaziyo la, angikhulumi ne-artist elitrenda elicula kamnandi South Africa, khuluma nendoda engahlangana nayo engitshela ngqo emehlweni ukuthi angifuni leyo ngane zibonele ukuthi wenze njani. Yangezwa? It's not anger, it's not bitterness, no. I'm living in my own principles. This is my principle with my child. When I say get out, uNtencane in the light, he knows that. His family knows that. My family knows that. Now he is forcing to be part of the child because ingane yaphuma ifana naye. Hayi kamsibeke. Ilapho nje guys akubanga into eyiningi sibanga nje elika get the fuck out, you are not the father. Wayethe back in the day akayena ubaba. You remember I said that. I'm back to that. Now that my child is growing, I'm fierce now. Ngizokutshela ukuthi this is my child, it's not your child. Sibanga lokho nje ukuthi mfo ngiyazondlela ithandwa zami. Check my photos, ingane yami fresh, ngiyayinaka, ngihamba nayo ngisho emagigini. Mengiqashiwe ngicela ukuthi no guys ngaba kwi trauma enzima kabi. And lengane yalaxazwa even now ogogo bayo bangitshela straight ukuthi ngizele iveza ndlela asifuni leyo ngane bedefend intombazane uMandisa. Ngiyangizwa ngitheni ngatshelwa live isisu sigcwele sifuthi ingaka darlings. Kwathiwa siyifuni leyo ngane iveza ndlela uMandisa uyasebenza noNtencane awusiyeke phansi lethi hamba ngemoto ekukhehlezelayo. You get my point? So ngidila nalowo muntu. Tshele kahle ngithi ngizobuza ukuthi kwenziwa kanjani situation bese ngitshele kahle ukuthi lalela mina nginezingane zami bona wenze njani. Sikhuluma ngalowo mfana ke la lowo mfana ke ngimdefendayo. It's not about ukufuna umuntu ngifuni kanjani. Ladies umfana back ohlekise ngawe in the whole nation. That's my question to you. Motherfuckers. Sorry ngithukile. No. Mina nimjwayele mtsheleni ukuthi ngithe angimdingi in the life of sibanga lo methanda akondli nesiyi celebrity phela yena uyaziwa ngizomdefenda njengoba nimdefend mina angifune umuntu ozomdefenda ngizoyimela mina. If I fight for my child, I will fight. If I fight for my child, thukani so long as he gets out of the life of my child. Injalo nje bafethu, it's not celebratically le yami impilo. I'm a normal woman. Family kaNtencane yazi ngathi angibadingi in the life of my child. Ntencane uyazi ngimtshela live awuyona indoda kumina. Umfana usandiza. Ngebhadi wahlangana intombazane ezazi ukuthi ifunani. Ngaba kwaba yabo le ngoma yakhe ethi ibhadi eliyinhlanhla uqinisile. Ngiyibhadi eliyinhlanhla empilweni yakhe. Ngiyavuma. Yes. Nami kumina kuyi mistake. Biggest mistake I ever made ukuthi ngizalele umuntu onjengaye. Vele ngakwa yona imission yami ukuthi ngizalele umuntu ohambe nezingane ezu1000. No. I'm not that kind of woman. As a singer, as a person who velile kunina with a song, you've never seen me nowhere.
I'm not a girl ihamba ama-party. No, I sing my song. Get out of the stage, go home, sleep. Kati ingane yami, ngithatha ingane yami ngifake kujosaka. Ningizwe kahle, angiphili impilo yoku-celebrate. I'm not a celebrity, I'm a normal woman. And ngikhulisa ingane yentombazane engeke ngivume nani bantu besifazane njengoba ningigive. I don't think nizoku-accept ukuthi iy'ngane zenu umfana ekubalekelile. Ngiyakubona ukubaleka, it's okay, it's normal. But ukuphikela ingane live njengoba ngenza u-live. And then umnikeze chance, not for you, for it ingane ukuthi ayiphela uphinde kube wena umlandelayo. Nangi ingane phela bese kube ngathi uyamlanda. No, I'm not that woman. Never, I was never that woman. Ngiyona intombazane elandela abafana. Ngiphuma overseas guys bengisebenza kwi-UNtencane. I audition to work. I work hard. And okungekho kumina okungekho khona ukhona. It's been like that with my life. Angizomelwa ke ngoNtencane. Mistake of my life. Nami ngiyi-mistake again. All I need, and I told him, lokubanga indaba zokondla fana ngaba sikho lapho kube wahamba kuleya saga kaMandisi. Ngathi get out. Ukube bangilalela kwi-family yakhe. Mengithe vala bhuti usuhambile. Let me take uJosaka wami. Let me take ubufebe bami. Let me take ukungcola kwami ngoba ngintombazane eyisuwengu njengamanje. Let me take it and run with it. And two, last time ngikhulume ngendaba yokondla wantshela wathi angifunde ntombazana, angifuni ukunikeza imali yami kule ntombazana, ngicela ukuba ileyo ntombazana. I'm that girl. And let me raise my child in peace. So yimela ke mina le. I'm not a celebrity and I will never allow impilo yefame nomfana othandwayo azokwenza qhana simethanda ukudelela uyeyisa. Uyonza ukuthi-ke nginibiyele namukele kuzonke indawo la kuzofinya khona le video igama lami ngumsizi aka inkosi yovathi. Mina uqala ngale kule channel qinisekisa ukuthi wagcinzela usubscribe uzokwazi zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel. Yizo-ke indaba lezi esematheni ke lapha ey'nkundleni zokuxhumana. Mina ngifisa ukuthi ngizuvo lakho nombono ukuthi ngicabangani ke ngalo daba noma ngale video ethe yenziwa uma wengane ke kaNtencane owaziwa ke ngoMiss level ophinde ke ebe ngumculi wey'ngane zakwethu la endimeni futhi ke wake wenza ke ingoma efeature nange Ntencane ubaba ke wengane yakhe. Abantu abaningi bangene ke ey'nkundleni zokuxhumana bakhwela ke badilika kuyena ke lo sisi. Omunye uthi ke cha uNtencane ke walizalisa uhlanya lwaphelela ubuthongo nje luyamthuka. Nangomunye uthi ke bathi uNtencane akondli ke shuthi ke aniqale noma ke niqala ukwabona izolo ama-post kaGeli lento ke wayeqala ke ingane engakazalwa nokuzalwa. Nangomunye uthi ke if akondli ngempela kumele ke ashintsha izindlela zokwenza ngathi ke kunzima ukukhulisa ingane ushadile uhlala noyise ondla. How much more ongahlali naye ke engondle esebenza. Kumele ke sizitshele izingane ezinabo noma ke ezinabantwana nabantu abadumile ukuthi ke bacetshwaphe uma ke bengenzi kahle ukuze ke bengabi sengathi noma zingabi ngathi ke zifuna udumo noma kumuntu singamkhonza kanjani kumele sikwazi ukumkhuza uma ke phambuka. Maintenance court has failed a lot of women. Lento yokuthi ke ingane ikhule ngemithetho eminingi ibhlungu nje. There are families who prefer not to post their kids until they reach a certain age. But ke kunzima ukubona ingane yakho ipostwa ke yilo sisi lesiye ngonyaka ozayo omunye. Ngeke ke bandla lakwethu asibakhuze abanewethu yize ke sibakhonzile asakhane wey'ngane zakwethu. Usho njalo ke lo sisi. Nangomunye uthi ke wezwa kuthiwa ke umntalapho uyadumisana lo wasisi kanti ke akabuzanga ke kwisana. Nangomunye uthi ke lo wasisi usamfuna uNtencane ngeke ke alwe kangaka angasenalo ke uthando. Mina ke ngizofisa ukuthi ngizuvo lakho nombono wakho ukuthi ucabangani. Ngabe mhlawumbe lo sisi wrong ngokuthi eposte ey'nkundleni zokuxhumana noma eveze ukuthi uNtencane akayondli ke ingane yabo. Ngifisa ukuthi ngizuvo lakho nombono wakho ukuthi wena ucabangani ke ngalo daba. Ungakhohlwa ukucindezela usubscribe uzokwazi zonke izinto engiyiposta kuyona ke le channel ehamba phambili ephethe ke iy'ndaba ey'ningi trend. Kanti ke siyabuya necala ke likaSenzo Meyiwa liyaqhubeka ke wey'ngane zakwethu sokulethela lona linjengoba ke linjalo. Ziningi izinto esizokulethela zona namhlanje osukwini ke namhlanje. Mina ke sengiphuma kanje ngomsizi mfana phansi ejozini ke kwamhlabiyela ngithi nje nisale kahle.